Sawubona mbukeli. Kule video ke sikuphathele ulwazi mayelana ne-internet service provider yethu ebizwa ngokuthi uRain. Enye yama internet service providers or i-network ngokundlela esibiza ngayo eSouth Africa. Entsha eSouth Africa efike emva kokuba sesinabo abo Vodacom, MTN and Cell C nabo Telkom. So le network yethu ke ihluke ngani kulamanye ama network. So sizothinta nje izinto ezimbalwa mayelana nale network yethu ekuthiwa uRain. Le network yaRain ke ye-data kuphela. Okusho ukuthi awukwazi ukufaka i-airtime kuyona. Okusho ukuthi awukwazi ukufonela abangani bakho uma ufaka iSIM card yakaRain kwi-cellphone yakho. So ayiwakhipha ama-calls lawa ajwayelekile owazi ukwenza ku-MTN noma ku-Vodacom noma ku-Cell C noma ku-Telkom wakho. Okwesibili ikunikeza i-data unlimited. Okusho ukuthi awukaleliwe i-data ngokwama gigabytes. Njengoba usukubona kwamanye ama internet service provider ukuthi wena uthenga 100 megabytes, wena uthenge 1 gig. So kule network ke awukaleliwe, ayikho lo into, ikhulunywa lo into noma ukwazi ukuthenga i-data ngalesikhathi usuke ungavumelekile if usebenzisa le network ecimayo ngesikhathi esithize mhlawumbe ngo-6 ntambama izibuye ngo-11 uyakwazi ukuthenga i-data i-gig liba around 50 rand ukuze ukwazi ukuthi ngalesikhathi icimile kulento i-service plan yakho ubukwazi ukuthi uthole i-internet. Kodwa nje isikhathi esiningi akukhulunywa nge-data ukuthi uthenga into engakanani, uyakhokha i-network yakho ibe unlimited. Ngokwabo ke besho ngokusho kwabo bakaRain bathi i-affordable le network. Sengaba abantu abavuma ukuthi affordable noma ayikho affordable depending ukuthi umuntu wena ume kanjani. Kodwa ngokusho kwabakaRain bathi le network i-affordable. Le network ke le ayinayo contract, akukho la khona ubonana khona nomunye umuntu osebenzela yona ozokusayinisa amaphepha check i-record lakho, i-background check ukuthi uhola malini. Ayisebenzi yonke lo into. La awubonani nanomuntu oyedwa. Into yenzayo uyathenga online. So ukuze uthenga online SIM card yawo, uregister SIM card ngendlela eyiyona, then uqala usebenzise ngaphandle ukubonana nomuntu. So awusayini lutho. Into yenzayo nje ukhokha bese uthola i-service yakho. Lana indlela yokukhokha it's an online payment. Okusho ukuthi kumele ube ne-account ne-bank. Then mase une-account ne-bank mase uvumele into esibiza ukuthi online payment noma bathi internet banking. Okusho ukuthi kwi-account yakho kufanele uye-bank ubacela bevumele i-online banking or internet banking ukuze ukwazi ukukhokhela ama-services ale internet service provider ngoba ikubila ekhadini. So if ungakwazi ukwenza lo internet banking then ugcina ungakwazi ukubakhokhela ngoba ayikho umuntu okwazi ukudonsa imali yakho if ungayisethile. So kumele uyisethe internet banking ukuze ukwazi ukubakhokhela. Okunye ke ukuthi ikunikeza isebenza kwi-4G and 5G. So mawufuna ufunda abanzi ukuthi i-4G ne-5G isebenza kanjani, so faka ivideo la ngezansi ku-description so that uzokwazi ukuklikha kuyona le video ufunde kabanzi ukuba kuchazwa kwenye ivideo kahle khona understand ukuthi yini 4G ne-5G. So ilezi zinto basic ngale network esesibalile manje. So soqhubeka sikuchazele kabanzi ngezinye izinto ofuna ukuzazi efanele ngabe uyasazi ngoRain. uRain wethu ke wenziwa waba impumelelo yizo lezi zinto sizoyibona escreenini sakho njengamanje. Eqaleni ngokusobunxele sino Patrice Motsepe odume kakhulu eSouth Africa njengebillionaire khona. Sibe no Michael Jordan olandelayo ngokusobunxele. Mase siba no Paul Harris olandelayo uya ngasobudla. Mase siba no William Ross ngale ngasekugcineni kwesokudla. Yizo insizwa lezo ezithe zafaka imali zazo ezinkulu ukuze zenze le project ibe impumelelo. Kodwa ke abantu abake bahlangana kuqala
uma uthatha ukubheka uma ufunda ngomlando wawo-Rain ukuthi usungulwe kanjani, kuyavela ukuthi uPaul Harris noMichael Jordan ibona aba-initiator beqala le-internet service provider. Yebo, ba-investa imali zabo, bathenga indawo ethize, benza ubudlelwano no-Vodacom. So uPetrus Motsepe-ke ungene lapho-ke beno-Ross namanye ama-investor ngoba kunama-shareholders agcine esewu-10 kule company njengamanje. So ibona abantu aba-injectile bafake imali zabo la ukuze benze le project ka-Rain ibe impumelelo. So yizo insizwa lezi-ke ezibambileyo. Uma ufuna ukufunda banzi ungafunda njengoba sibona lapha ngathi uPetrus Motsepe ona u-20%, wathenga u-10% wama-shares ku-Rain. Kodwa-ke information yama-shares isazoqhamuka. Okwamanje kuyavela laphana ukuthi inkampani le yaPetrus Motsepe ikhiphe ama-financial results asho ukuthi uRain wethu lo ivalue yawo isinyuke yaze yafika lapha ku-17.1 billion rand. Okusho ukuthi isinevalue ephezulu kakhulu. Kabazi lezinto zo-economics bazosichazela kabanzi ukuthi kusho ukuthini ukuthi unevalue about 17.1. So esithinte lapha insizwa kaMsomi eyithi ukusichazela kabanzi. Masidlula lapho siyabona ukuthi khula kwabantu ababesebenzisa uRain before i-lockdown ingakafiki le COVID ibesezingeni eliphezulu kanje. So bekujwayele ukukhula from 10,000 to 20,000 per month. Kusho ukuthi bekukhula ngama-numbers athi awabe la ku-10,000 ngenyanga. Kodwa manje uma uthatha ukubheka sekukhula between 60,000 and 80,000. Kusho ukuthi lama-numbers asenyuke kakhulu. So either abantu abasha bangena baba u-60,000 noma kuya ku-80,000 after lockdown. Kusho ukuthi ababe-register beqala besebenzisa le internet service provider. Kusho ukuthi uyabona ukuthi cha impela abantu bangenile impela bayimisela ukungena kulo Rain. And i-lockdown yenze isimo sakhona saphuthuma kakhulu. Ingakho-ke nokukhula kuze kwafika ku-17.1 billion. Yilo ithebuli leli likhombisa-ke ama-shareholders aka-Rain ngewonke-ke sihlangene-ke la. So leli thebuli-ke ikhasa ulikhiphe ngo-2020 njengamanje siku-2021. So ngenzeka kuba sekukhona amanye ama-changes, mhlawumbe sekukhona amanye ama-investor angenile or sekukhona abanye abantu abaphumile kuyo le investment le ya-Rain kubo baphathi baka-Rain. But uma uthatha ukubheka abantu abahamba phambili lapha uPaul Harris ehambisana nendodakazi yakhe uNicola Harris ba-ona 41.36% of ama-shares aka-Rain. Belandelwe-ke inkampani ekuthiwa u-UBI General Partner eholwa uPetrus Motsepe, uJohan van Zyl noJohan van der Merwe. Uyabona ukuthi lapha ivalue yabo yu-3 billion kanti leya lapha kuPaul Harris yu-6.22 billion. Then masekulandela-ke uWilliam Ross nezinsizwa hamba nazo naye baphethe 1.7 billion ivalue yakhona. On 11.71%. Then masekulandela uMichael Jordan naye on 11.53%. So uyabona-ke mase bayaqhamuka nabanye abantu abasha lapha ezansi. Sibone nensizwa ekuthiwa uPhumlani Moholi ivela lapha isebenzisana noBrandon, nabo bangenile kulento yokuthenga ama-shares aka-Rain. I-sim card yakho-ke yaka-Rain-ke ifika-ke ipakisho kanje kule plastic ekhala lesencane, yona ifakwe ekhadibhothini elimhloshana nje elihle elidesignwe kahle ukuthi livaleke kamnandi ligoqeke kamnandi kube ngathi liyimvelophu. Lase labhalwa kahle amagama akhona aka-Rain ngombala o-grey nombala o-blue. So la sikhombisa kabanzi ukuthi mayifika i-sim card yakho uyivula kanjani yini oyitholayo kuyona. So uyayivula-ke lo to unbox lokho uvule kahle ukhipha uplastic. Then mawuqeda ukukhipha uplastic-ke bese uvula-ke ikhadibhodi lakhona ngendlela yakhona le yabo. So uplastic usuke ungasasebenzi ubekele eceleni. Then uvule ikhadibhodi lakhona ligoqwe kamnandi ulivule kahle.
then ngaphakathi kunekhajana engazuthi elilingana kunala amakhadi asebhank elikhulu nje ongalifaka ku-wallet yakho kulona kwase kwakhelwa iSIM card yethu le yakareni. So leli khajana li-colorless kusho ukuthi liyisi-true ukwazi ukubona ngale ngemuva kulona neSIM card yakhona yakhiwe kanjalo le part le adapter yabo. So lapha na kwi-calculator sithola upin okwazi ukuthi lamafoni esimanje manje ukwazi ukuthi uputshuze ngawo ukuze kuphume iSIM card yakho ukwazi ukukhipha leyo SIM card leyo ungasayisebenzisa favorite. So yabona ukuthi ukwazi ukubona itafula kuleli card ukuthi liyisithi indlela lakhiwe ngalo silabhala kamnandi lapho kwathiwa rain. So yilona SIM card yethu ke le njengoba ngiveza le SIM card le video ngisanda kuyirecord kodwa iSIM card sengiyisebenzisile for isikhathi esingangonyaka ingakho ngithe angithatha ithuba ngiyenze le review ke ngibheke kabanzi ngichazele ngoba abantu basanemibuzo namanje noma sekuphela isikhathi le internet service provider ikhona kodwa abantu basafisa ukwazi ukuthi bangangena yini kule network internet service provider noma bangangeni. So abantu abaningi basathatha ama contracts nama bank noma nama internet service provider lawa amanye amadala ajwayelekile MTN, Vodacom, Telkom ngoba befuna internet engcono kodwa manje i-challenge ukuthi ayaphela ama-data sofanele wasebenzisa ngendlela ethize wagade ngoba manje abantu abaningi phela sebengena kulolu hlelo loma TV esiwabiza ama-smart TV where i-TV yakho i-connected to i-router ekhaya. So manje ubukela i-TV lapha ku-DStv catch up or app or Netflix or YouTube kumele idonse ku-internet and uma wenze njalo full time kusho ukuthi i-internet yakho udinga ukuba nama-data bundles amakhulu kakhulu adlula noma 500 gigabyte kanti with rain awudingi ukustressa ngalutho okwenza nje ukuthi ukhokhe ekupheleni kwenyanga then uzophinde uqhamuka uzokhokha ekupheleni kwenyanga elandelayo uyodlala noma yini othanda ukuyidlala noma kanjani ngaphandle kokuthi uqaleke lokho ake dlulele phambili. So mina ke le SIM card ngisebenzisa kwi-router ke beyibiza ukuthi yakathenda but ungayisebenzisa nje kunoma yipi router evumela i-4G nongayifaka na kwi-cellphone yakho uma i-cellphone yakho isimanje manje ivumela 4G no 5G kuyona ukuthi uyifake khona ukuze ukwazi ukuyisebenzisela khona. So i-router yethu ke lesisebenzisa 9 ndawana laphana isikhala la ngena khona iSIM card. So iSIM card ingena iphelele ihambisana nama-adapter khona lawo. So le engazi inkulu impela yokugcina uyifaka yonke nje ingene. So uma uyipush ingena lapha ithi iyakhala ukuthi khona ngathi umsindo masigaqele kahle. Uma usufuna ukuyikhipha futhi uqala uphushise phambili mase iyabuya kusibuya yonke. So bayakhele kamnandi indlela yakho ukuthi bambelele. So i-router yethu esisebenzisayo la yathenda ibizwa nge-N300 Wi-Fi 4G LTE router. Lo LTE 4G LTE ubalekile ngoba isho ukuthi 4G ukuthi ivumela iphi lama level o 3G 4G 5G futhi izosebenza mayiphi nanokuthi uLTE loyana ngibona ukutshela ukuthi ifake iSIM card. So if engekho uLTE osho ukuthi leyo router iphethe akusiyo iSIM card. Kubalekile ukuthi kube khona LTE uye lokutshela le router iphethe ifake iSIM card ngoba ama-router uyathola ahlukene uyakwazi ukuwathenga kodwa uthola ukuthi akusiyo le ifake iSIM card ukuze kwazi ukuthi yona le ifake iSIM card fanele kube ibhala ukuthi LTE. Yeah, kule router yethu kuno power supply lapha uqhamuka ngentambo emnyama azongena kwi-router. Then mase ngemuva lapho kunentambo egrey ekuthiwa i-data cable le RJ45 ikhanda lakhona lemabesho labantu abazi lezinto ze-internet abasebenza ngazo. Iyona ke le cable le khipha internet uma ufuna ukuyidonsa from i-router uyifake ku-laptop yakho. Uma ufuna ukuyidonsa ngecable mhlawumbe umuntu wamagame noma ufuna ukuthi ibe stable indaba zokubhafarisha zingabi khona yabo. Umuntu noma ufuna ukuba nama-video online aserious amade so fanele urely ekutheni usebenzise i-cable ngoba network yakhona iba stable. La kunentambo ezimhlophe eziwu-2 phezulu.
So lezi intambo ziya kunto esibiza ngokuthi i-external antenna. So uhlobo le-antenna esisebenzisayo inentambo end okuyiyona ehamba iziyofika ewindini noma ngaphandle endlini okuyiyona ukuthi idonse kahle ne-network yakarini ukuze izoba stable ingahluphi. Okusho ukuthi uma uyisebenzisa kuvikela kungabi khona ukubhafarisha idonse kahle ngoba manje i-router yona isuke ihlala endlini, fanele ihlale endlini endaweni ephephile ukuze ingantshontsheki kalula. So kuphuma yona-ke le ntambo external antenna okuyiyona-ke eyenza isiqiniseko sokuthi isignal idonsa kahle futhi ukuxhumana kwe-router ne-network le okuyama-network abasentabeni lawa asilethela i-internet. I-router yakho-ke le uma usuqeda ukuyithenga noma biyiphi i-router uyi-onisa. Uma usuqeda ukuyi-onisa mase uyafunda laphana i-USSID okusho ukuthi igama lelo le-network kumele uconnect yona i-Wi-Fi yakho. Mase kuba khona i-password bakubhalele ne-password. Then uyaconnecta kwi-laptop uma usebenzisa i-laptop noma kwi-cellphone uma usebenzisa i-cellphone. Uma usuconnectile-ke usuyifaka i-SIM card yakho ayivele isebenze nje. Ifuna wenze uthi uyilungiselele uthi ukuthinta kancane izinto ezithize ukuze yazi ukuthi okay fanele isebenze naye i-internet service provider. So into yenzayo iyayibhalwe-ke yona-ke i-router yakho lapha uma ubuka ukuthi i-setup kanjani. Ungena kiphi ilentuzana i-link ukuze uyi-setup. Ngoba bebhale lapho kwi-browser yakho uzotype loya tender wifi.com ukuze ukwazi ukuyi-setup. So uma uthatha type tenderwifi.com lapha kwi-browser yakho usungekho connected ku-internet kodwa wona uyangena ngoba usuke ngaconnect ku-internet, usuke connecta locally kule router yakho. So into eyenzakalayo iyakuvumela-ke manje ukwazi ukulogga in ukuze uzo-setup. Uma ifika-ke i-router isikhathi esiningi kujwayele ukuba i-username and password kubo admin yabo. So kwamanye kuyenzeka kubo admin user or user admin, but kule case yethu yathenda seku-admin. But kubalulekile ukuthi washintshe wonke lama-default password uma uqala nje ukusebenzisa i-internet yakho. Ushintshe wonke lama-password ngoba abantu bangakwazi ukuhacka lula ngoba bavele bacabanga ukuthi hayi password yalo muntu admin. So kufanele ukwazi ukuthi uma uthenga lento ukwazi ukungena kuyona njengoba senzile ungena kuma-settings ushintshe yonke le information esethiwe by default ufake yakho information ukuze security i-Wi-Fi yakho le ibe safe. So uma uqeda ungena nje badinga isho isuyingekho connected to the internet but uyabona ama-devices lapha asuke akhombisa okay mabela ama-devices are connected kule Wi-Fi router kodwa yona i-broadcast i-internet ayiconnectile ne-internet awukwazi ukugooglisha izinto ofuna ukuyigooglisha uyibona ama-app akho awuthotha wasebenza. So usetup le part kumele uye lapha under internet settings. Then uma ufika internet settings ufike usethe into ekuthiwa i-APN okusho ukuthi uzofuna create profile lapho create profile. Under create profile ku-profile name uzofaka uRain, ku-APN ufake uRain small letters. Then kuwena-ke lapha yilokho nje kubalulekile ukuthi ukusethe i-APN. Uma usebenzisa i-cellphone mawuqeda ukufaka i-SIM card kwi-cellphone uthola i-SMS ekunikeza i-link ezokusethaphela i-APN. Mawaklikha kuleyo link uyifaka settings ukwazi ukusetapha i-APN yakho yakwa-Rain. Masuqedile-ke wa-create-ke i-profile wafaka-ke i-APN ngendlela yakhona. Hawu-ke usuphakathi-ke waklikha lapha uconnect ezansi izokuthatha ikufake-ke kwi-internet manje uyabona laphana ukuthi sithi 4G sekunamabhazi ukuthi idonsa kanjani i-signal network yakho. Lapha phezulu-ke sizoba negama-ke le-Wi-Fi yethu. So in this case ngike ngayirename ngayibiza ngokuthi uGold yabo. So
eyakho mhlawumbe izobe ibhala ukuthi tender_ban or wawi_ban B630 yonke lo information yonke lo nto kubalekile ukuthi uyishintshe ngoba isigebengu sihambela phandle siyakwazi ukubona ukuthi unahlobo luni lo technology endlini. So uma une Wi-Fi isikhathi esiningi usuke unama gadgets amahle siyakwazi ukubona ukuthi lo muntu umene router usho ukuthi khona okunye unako une TV usho ukuthi ngingangena futhi une laptop lo muntu ngingangena ngiyontshontshela lapha phakathi. So balekile ukuthi umuntu angazi ukuthi uhlobo luni le router onayo bayibonela internet angazi ukuthi iphuma phi lo internet iqhamuka kanjani lo internet yabo. So into engiyenzile ke ngike ngashaya speed test ke sa rain wethu. So ngijwayele nje ukuhlala emva kwesikhathi ngicheck ngibone ukuthi hamba kanjani ku speed. So iyona ke le ama numbers esiwatholile lapha ku speed test sethu sisebenzisa le site lapho speed.rain.co.za. Ngicabanga ukuthi lena ke yaka rain qobo ngoba ine domain yaka range ukubona. Mawubheka la speed 1.2 megabyte per second downloading speed sincane kakhulu, then 1.0 megabyte per second uploading speed yabo. So speed ngokukhathanisa sibukeka sisincane. So kodwa mawungazi lutho ngespeed ungazi nokucheck speed internet ibukeke right, isebenza kahle, ayina inkinga. Uyakwazi ukungena kuma social media akho Facebook, Instagram, uyakwazi ukungena ku DStv catch up app ubukela ama series owathandayo, ubukele ibhola live, ubukela ama TV shows akho live ngaphandle nje kwinkinga. Mina sengisebenzisile nje for unyaka wonke nje bakuchazela nje inale speed enaso ingaboostiwe ngenziwe lutho ngisebenzise nje injalo. Ngiyakwazi ukuthi angaze ngiyithenge iDStv endlini la ngihlala khona, ngikaze ngasibona isidingo sokukhokhela iDStv ngoba ngisebenzisa iDStv catch up app, ngisebenzisa uNetflix. Ngiyakuma ngifuna ukubuka ibhola elingekho ku DStv ngikwazi ukungena ku Herzgold iwebsite herzgold.com or mhlawumbe ngingene ku Facebook ngistream ku Facebook. Ngaphandle kwenkinga ngisebenzisa uRain and umuntu othanda izinto ze-technology, so ngihlezi ngivula ama-tab amaningi phezulu la ngiyizinto ngiyivala kuze kube kudlula isikhathi. So ama-tab ami ngisuke ngikuma-website mhlawumbe awu-5 kuya phezulu asuke evuliwe at the same time. Thothi kuno-YouTube la mhlawumbe cishe isanda ku-YouTube ku-DStv lapha ngiyabukela isuke isebenza kahle ngingakhombisi inkinga. So uma umuntu ongazi lutho kakhulu ngespeed ukuthi isho ukuthini nani wena usufuna ukuthi isebenze internet ukwazi izinto zakho, so isuke ibukeka isebenza kahle. Njengamanje ke siku-site yaka Rain, website yakhona homepage okusho ukuthi ila uthola khona information ke mawufuna ukuthi uthenge iSIM card yakho yaka Rain. Mawuthatha ukubheka mawehla laphana ubona okusho ukuthi bakukhombisa ama-offer abanawo, usho ukuthi izinto abakukhombisa zona ukuthi ungakhetha kuphi kuyiphi enye yalama offer ukuze ukwazi uyifaka kwi-SIM card yakho ukwazi ukuyisebenzisa. So ama-offer akahlukene ayashiyana. Njengamanje mina ngisebenzisa le ekuthiwa unlimited 4G for any device u-479 ngenyanga. So iyona engiyazi kahle, iyona engakuchazela kahle ngayo, iyona engibone ingilungele. Ukhona nale 219 hours unlimited off peak okusho ukuthi iyacisha le ngo-6 ntambama izibuye ngo-11 ebusuku. Okusho ukuthi ngalesikhathi efanele ngabe ubhizi ngase impela uchatha nabantu, ubukela izinto, uyastreama ilesikhathi la khona usungena internet. So le ifuna abantu abathanda ukulala ngalezi ikhathi zabo 6 hours bavuka ebusuku abakwazi ukubasebenza emini, mhlambe umuntu obhizi emini ku-internet, mhlambe ne-TV ekhaya ney'ngane nefamily awusika awunaso isikhathi sokuthintana ne-internet ngaleso sikhathi. So iyakusiza kodwa uma umuntu nje osayintsha ohlala kuma-cellphone a-chat angene ku-Instagram a-check imisebenzi online, then ngalesikhathi sasebusuku la
wonke lama activities ethanda ukuthi abe busy ngakhona between 6 and 11. So le akusiyo i-option e-right ukuthi ungayithatha. Akhona-ke namanye ama-option khona ne-cellphone kuphela if ufuna unlimited ngaso sonke isikhathi, kodwa i-cellphone kuphela kusho ukuthi awukwazi uku-hotspota uconnectisa abanye abantu, awukwazi ukwenza lezo zinto, awukwazi ukuyifaka kwi-router, ayisebenzi kwi-router, isebenza ku-cellphone kuphela. So yonke leyo into kuyenzeka. So kukuwena ukuthi uyafunda ngalama-offer abanawo. Khona ne-5G esekuyiyona abantu asebengena kuyona kakhulu manje. Angakafike kulo mkhakha we-5G, angakasebenza kanjani ngokwami. Sayibona ukuthi ngathi iyabiza leya. If ngikwazi ukusebenzisa leya 479 ingibiza kahle, ingenzela yonke into. Okusho ukuthi ngisajabule la ngikhona. Angakamisela ukuthi ngikhokhe imali engaphezulu. Ngothatha ukuyibheka le offer bathi unlimited data, the speed is up to 10 megabytes per second, basic quality streaming resolution, use in any 4G enabled device including the phone. Yabo. So le ngibona kuyiyona best. Ngisafuna kodwa uachieve lesa speed abasibhalile lapha. Okwamanje speed sami is less than 2 megabytes per second most of the time. Kodwa kusengeke ngathi kwenza ucwaningo kabanzi, ngathola ulwazi ukuthi hayi ngingakwazi ukuthi ngikunyusa kancane speed. Kusibalekile speed ngoba more download, mhlambe kuthiwa download something, mhlambe download music, mhlambe download music video noma ifile thizeni. If inkulu ifile yakho edownloadayo ithatha isikhathi eside ukudownload. So ingakho ke ispeed kumele sithi sizame ukusinyusa. So ukuthi into mhlambe ngango 200 megabytes izokuthatha 4 hours esikhundleni sokuthi kungabe kuthathe mhlambe less than 2 minutes, yabo. So into kanjalo esenza ukuthi udinga ispeed. But most streamer there's a speed lesi singango 2 megabytes per second. Sanele ukuthi ukwazi ukubukela lo video sokufuna ukubukela online. Ama video amaningi uyakwazi ukubukela, akusiwonke ukwazi ukubukela. Ngaphambi kokuthi uthengeke le SIM card yaka-Rain, kumele ubheke ukuthi unayo yini i-coverage, network coverage kule ndawo kuyona. Okusho ukuthi u-Rain ukhona yini around noma ama-network aka-Rain aseduzane nawo uzokwazi ukuthi udonse kuwona internet. So into yenzayo uklikha lapha under check coverage, then lapha masubhala ke igama lendawo yakho. Uma ubheka nje ngiyakwazi ukuthi ngichecke indawo esondelene nala ngihlala khona, then mase sengicheckile, mase umbala blue ngokwe 4G ne 5G ukhombisa ukuthi nginayo coverage kuleyo area. Uma uthatha ukuhlehlela uzuma out, uyabona ukuthi yonke le ndawo enombala blue ine coverage. Okusho ukuthi ngingakwazi ukusebenzisa SIM card yami kule ndawo ngiyithole network. So kubalekile uma uzobheka noma uthenga le network yaka-Rain, ubheke ukuthi le ndawo uyonayo yini coverage. Kakhulukazi uma uhlala endaweni esemakhaya kude namadolobha, kubalekile ukuthi uyenze lento ngoba awufuna ukuthenga into mase uyithengile awusakwazi ukuyisebenzisa. Isihleli nje ayisawenzi umsebenzi oyithengele wona. So la uchecka yona coverage. Mothatha ukubheka amadolobha amakhulu wona network coverage enkulu ukudlula amadolobha amancane. Mothatha ukubheka buka nje eGoli umbala blue uthe xhafa yonke i-region yase-Gauteng province. Moya lapha eCape Town uyabona nakhona kanjalo koGqeberha lapho ko-East London, kanjalo naseLimpopo uyabona ukuthi iyangena mbijana. Kodwa ke mina sengike ngayisebenzisa le network yaka-Rain endaweni ezihlukene, rural area emakhaya, urban area edolobheni endaweni ezihlukene kabili. Engingakutshela kona nje ukuthi amakhaya bengikuwona waseMaritzburg, eMpumalanga, Pietermaritzburg. Okusho ukuthi kuleyo ndawo bengikuyona phakathi kahle kweMaritzburg neTheku. Biconnecta kahle ngisekhaya, ngikathi kusase lockdown ngempela sisavalelekile, bengikwazi ukustreama nje izinto engifuna ukuyistreama noma nini noma kanjani usuku lonke ngaphandle kwenkinga.
noma bezikhona indawo la khona uma uyibeke khona i-router yakho ungatholi signal, but ngiyithola indawo khona ekhaya la ngikwazi khona ukuthi ngidonse network yami ekaRain. Indawo ongathenga kuyona iSIM card yakho ekaRain seziningi-ke manje. Ungakwazi ukuyithenga kuwebsite yakaRain ngokuthi ucreate i-account, ulogge in khona, ukhethe iplan ofuna ukuyisebenzisa, ukhokhele iplan ofuna ukuyisebenzisa bese uyathenga iSIM card yakho. AbakaRain bakutshele ukuthi okay, uma uthenga ibona iSIM card kumele ke uhambe ofuna i-proof of address yakho, ngabe incwadi yamanzi noma yagesi noma incwadi yekhansela noma yini ezoqinisekisa i-address yakho noma i-bank statement. Leyo kufanele wena ube nayo leyo ncwadi nekhophi ye-ID yakho ibe seduze ukuze mase sebekudeliver iSIM card bafike bakwazi ukukwenzela le-RICA. So abantu abenza i-RICA-ke uRain kade usebenzisana kunyaka 2020 nje kusuka lapho ngo-April kade besebenzisana nenkampani ekuthiwa uRAM enombala nje obomvu, courier service lo bebe uma bezokudeliver iSIM card yakho bafike babuke lama-document obanikeza wona bayi-RICA iSIM card yakho bayi-register ekaRain. Uma uyithatha nje usuka kubona usuyifaka efonini usuyisebenzisa ungasadingi ukuthi uzenzele yona i-RICA. Then mase kuba khona enye option manje iSIM card isi-available endaweni eningi. Usuyakwazi ukuyithenga ka-Clicks, usuyakwazi ukuyithenga online ka-Takealot naka Mr Delivery sebeyakudeliver. So uma uhlala endaweni zasemadolobheni uMr Delivery uba i-option e-right one. Uma uhlala kuma-rural area ungathi uma edolobheni uyithenge ka-Clicks ngoba uTakealot nawo ubuye ungakwazi ukudeliver kahle kwezinye indawo esemakhaya. So uRAM iyona option uma uhlala emakhaya, uRAM noma uClicks. Uma uhlala emadolobheni ungathenga kuTakealot ba-deliver within 3 days. Ungathenga Mr Delivery bazodeliver within say 30 minutes to an hour uzobe usunayo iSIM card yakho. Mhlasimbe enye into ofuna ukuyibona uma uthenga iSIM card yakho kuTakealot noma ku-Mr Delivery usho ukuthi noma uClicks usho ukuthi wena uzozirekhela, wena uzokwenza yonke into. So yizona-ke iy'tephu ezibalulekile ukuthi you need to create an account, choose a plan, register payment details and then RICA iSIM card yakho. So bakusiza ngalama steps nje uyalandela nje kalula ngaphandle kokuthi ukhulume nomunye umuntu. Into emnandi ngoRain ukuthi uyakwazi ukusenzela yonke into, basiqeqesha ukuthi sizenzele. Akekho umuntu osekubambe ngesandla ukukhombisa ukuthi into ethize yenziwa kanjani. Uyafunda wena ama-details ukuthi kuthiwani mase ufundile mase uyasenzela. Inkinga-ke uma ungafundile kahle kuba i-challenge kancane, uba inkingana ngoba phela manje asekho umuntu okusizayo ukucathulisayo ukuthi ukwazi ubone ukuthi izinto zenziwa kanjani. So le network service provider le inkinga for abantu abadala. So bancane kakhulu abantu abadala kuyona ngokweminyaka abangakwazi ukusebenzisa technology. Igenge eningi ekhona ilabantu abafana nathi esikwazi ukusheshe siyibone izinto, sifunde ukuthi okay lokho kufanele wenze ukuthi kufanele wenze ukuthi. So ihlupha lapho ukuthi ayikwazi ukusupporta wonke umuntu ngoba alokhu usizo ulitholayo ayikho i-office ongakulona nje noma iliphi idolobha ufike ulithola. Akhona ama-office akhona ey'ndaweni ey'thize zamadolobha, emadolobheni amakhulu la even kunzima khona ukufika uma umuntu omnyama osuke emakhaya. Kodwa uma uyilekenge yethu generation yamanje manje saphuma emavasithi esebenzela, so siyakwazi ukuthi sizenzele lezi zinto. Yithina esigcwele kakhulu la kule network yakaRain kwamanje. Ngaphambi ukuthi ngiqhubeka kakhulu kuzomele ngenze esinye speed test ngikudemonstrate ngoba njengamanje uba ngi-connected ngirecorder, ngi-connected kuwona-ke uRain i-network yakho. Ngike ngakutshela ukuthi ngibize ngokuthi uGod i-network engiyisebenzisayo lapha i-Wi-Fi yami ngibize ukuthi uGod but ifake iSIM card yakaRain kule router. So into engiyenzayo njengoba ngi-connected manje ngithanda ukusebenzisa le speed test lesi ngoba sine-meaning, siyakuchazela ukuthi kule megabytes lawo watholayo downloading speed ne-uploading speed isho ukuthini lo into ngoba
ama-numbers uma enga-explainiwe are-useless, awugcina ungazi ukuthi lezi numbers zisho ukuthini. So la ngithanda ukuthi uma wenza speed test kule speed test lesi uyakwazi ukuthi uthole nolwazi ukuthi yini ezokwenzekana, ispeed sakho sikanjani, bakuchazela. So sizorana sona njengamanje bese siyabona ukuthi speed test sethu sithini. Ayike ngiyayiqala into nje nayo speed test sami si-above or around 10 megabyte per second. Selokhu ngiyaqala ukusebenzisa le internet angikaze ngifike lapha kuleya level. Kujwayeleke ukuthi ispeed sami sibe below 1 megabyte per second. Ngicabanga ukuthi ngoba sekusebusuku sekulate abantu abaningi sebelele inetwork ayisekho busy. Futhi manje sengingakwazi ukudownloada ne-movie ngifuna ukudownload isheshe iqede nayo yonke leyo. So isona speed test engizitholayo lesi sasebusuku. Ngenxa yokuthi into engayijwayele le sidinga ukuthi lesi speed testing ngishuthe ngisibeke ngiyosikhumbula lina ukuthi ngoba ngithaye ngafika la futhi ngisangaphusha ukuthi ngihlulela yabo. Kodwa nje into engajwayelekile nami yangithusa nje bangiyenza manje. Mawuyenza nje ikhaza semini isuke silow kakhulu kodwa usukwazi ukwenza noma yini ufuna ukwenza nje wade ngichazile la kwazi ukungena ubukela izinto ofuna ukuyibukela. Mhlambe ngidlule lapho ngithinte uTakealot. Uma ufuna ukuthenga iSIM card yakho, iSIM card ibiza only R1 kaTakealot. Uma usukubheka bo iSIM card yethu lapha inama stars cishe ayayohlangana kwa-5 manje. Indlela ama-ratings abantu abayinikeza wona. Abantu abayirentile bawu-5,131. Okusho ukuthi mhlambe abantu abawu-5,000 labo bantu bayinikeza 5 star. Kwathiwa nje isezingeni eliphezulu kakhulu leSIM card. Siya-enjoy ukuyisebenzisa. Yonke into isebenza kahle. Akusibonke bonke abantu abasho njalo. Kuya ngokuthi yiphi naleyo platform ocheck-a kuyona ama-ratings. So la umuntu owazi ukurate umuntu oseke wathenga iSIM card. Okusho ukuthi uyabona badayisa ama-SIM card amaningi kakhulu kulesi sikhathi esisuka kusona. Suka mhlambe ngoJune last year kuze kube manje. So awuzozwa ngami ama-reviews athini uzoyibonela wena. Uma uscrolla down lapha siqala nje kwi-page lokuqala lama-reviews lapha uzobusubona bonke abantu bayancoma. Uzokwazi ukuphoza le video ufunde ukuthi bathini abantu ngalorini bathi usebenza kanjani. So uyabona abantu bathi the best data SIM network, no hassle, fast in some areas, affordable data as well. So bavumelana nayo lento ethi sharing. Moya kwi-page lesibili-ke uyabona khona abantu basa-happy kodwa uyabathola abantu abangekho happy abayirethenge isita esisodwa babhala ukuthi hayi bona ehambisana. Angikwazi-ke lokhu akubhalile ngoba nami ngisebenzisa inyala amafoni abalimi laphana. Ngisebenzisa yona leSIM card efonini angikaze ibe nenkinga. Cishe labantu abaxhamazela abajaha ukuyorate umuntu engakathesti kahle izinto. Kumele uyinikeze isikhathi. Technology sometimes mayifika iyakufrustrate uphatheke kabi kulama seconds ukuqala usanda ukuyithola into yakho ukwazi ukuyisebenzisa. Ngakho kumele ufunde manually, ungene ku-website ufunde kabanzi. Kumele wenze nje ucwaningo for isikhathi before kube khona into othi uyithenga wena, uyithenga online ngoba manje ngenzeka ugcina ungasajabuli kanti wena ubhayisayo hayi ngoba lo into ingenzeki yabo. So kodwa-ke ngempela uma uthatha ukubheka uyabona abantu abaningi bajabule kakhulu ngalokusebenza kwale network yakwaRain. So ifike yazofaka lapha i-challenge kulama internet service providers abekhona abesiqola sintshontshela imali uthenga ama-data uyavuka ekuseni awekho. Lana awucabangi lutho ngama-data, awucishi ngisho uyicisha into ekuthiwa idatha. Uhlezi on idatha, uhlezi on i-Wi-Fi yakho ngoba vele alipheli idatha yabo. Umuntu akufonela video call noma nini uzokuthola akukho la kuthiwa khona hey uvala ama-data awutholakali ngena kwidatha, uhlezi ukhona kwidatha. So yonke into ofuna ukuyenza ama-notification akho wathola ngesikhathi, yonke into isuke isebenza kahle. Likhona-ke linye i-page la internet la khona abantu bebhale khona ngoRain lo bewurate impela bekhala yabo. La ku-Hello Peter abantu bakhala kakhulu ngoRain. Uyabona nje bathi horrible service of delivery. I think kunabantu abathenga le SIM card begxamazela engabheki ukuthi coverage unayo yini,
mase seyithengile mase banenkinga. Angisho nami angazi ibe nayo inkinga kodwa kumele uzame ukuthi uxazulule inkinga ukuthi uqhamushwe uzobhala. Uma ungajabule uvale ngoba enye into ebalekile kumele ngitshele wena mbukeli ukuthi ngoba khokhwa ngekhadi la futhi online. Uma ungajabulile ngendlela orayini o service yabo mhlawumbe network yakho ayidonsi kahle, awukwazi ukustreama lutho, awukwazi ukungena kuma website, islow yabhafarisha, awusajabuli nje ngempela, awugculisekile ngempela. Into ongayenza ukuthi uqonde ebank ufike ucela ukwenza ikhadi elisha ebank. Iyona ndlela ephephile leyo ukuthi ubavimba ukuthi bangayidonseli imali ngenyanga ezayo ngoba nje bakutshela ukuthi i-team yalabo abantu bakareni incane kakhulu, idila nabantu abaningi abanenkinga eSouth Africa yonke. So manje bayahluleka ukusheshe bakwazi ukuphuthuma ukuthi bakusize uma unenkinga. Kusho ukuthi iservice yabo ngakuleyo mkhakha ibheda kakhulu le bathi poor, yabo. So ukuze uyisize ukuthi bangaphindi badonsa imali yakho uma ungajabulile ngeservice abakunikeza yona, futhi ngohlelo lolu abasebenzakhele lona ukuthi udonse internet. Uma ungajabulile ufuna ukuvala yonke into, indlela engcono kakhulu ukuthi uvale badonse imali ukuthi ushintshe ikhadi lasebank iqala, ushintshe iCVV, ushintshe ikhadi number, bese uyahamba ke kuya ku website yabo usuyovala. Vele uma bengayitholanga imali baphoqele ukuthi bayivale leyo nto. Ayikho kwelento omunye, usuke ukhokhela into, ukhokha upfront vele ukhokhela into ozisebenzisa. Uma ungakhokhile uyithola iservice axatshenwa, akekho umuntu ozongena egwelitini. Iyona into ade beyisho mabethi no contract. Uma ungasabanikeza imali abakunikeza internet. Kuthi akufane no DStv indlela osebenza ngayo. Uthi wona kubuye ucharge imali ezithize ezeqile ngaphezulu. Uma usubuye usuvuselela sekhona nemali ochargewayo. Kodwa nje into emnandi ngawo ukuthi uma ungakhokhile awuyitholi nawe idatha yakho. So ngisho ngithi mina abantu abafuna ukungena la mhlambi ungafaki ikhadi lelo hola ngalo uma ukuthi ne bank account engena imali njalo ngenyanga. Faka yenze elinye ikhadi eseceleni la khona bezodonsa khona imali. Usho ukuthi wena uthatha imali uyifake le account then bona bayidonse lapho kuleyo account ukuze uma usufuna ukubavala kube lula ukuthi ubavala ukuthi ungafaki imali kule account noma ushintshe ikhadi kalula, kungaphazamiseki ezinye izinto zakhe ohlezi uyithenga online noma amanye ama-apps akho mhlawumbe urequest uma ufuna ukuhamba usuka from 1.1 nada kungaphazamiseki yonke leyo nto. Ngicabanga ukuthi kukhavile okuningi. Enye into ekusazoyithesta okwamanje kune lekuthiwa i-MIMO antenna, LTE MIMO antenna. Abantu bayincoma kakhulu ukuthi ke ziyabiza ke lezi zinto, so ezinye zendleko lezi esiphezulu ongafuni vele ungene kusona. Kodwa i-MIMO antenna ke leyana uyakwazi ukuyixhuma as external antenna kwi-router yakho. Ikudonsela ke signal nje uyibona bayinikeza 5 star. Abantu abasenayo bawu5 kuphela kodwa bawu5 labantu abayisebenzisayo bajabule kakhulu. Uma ufunda ama-reviews abo lapha ezansi babona ukuthi bayincoma and abanye babo sebeyisebenzisile ngisho ku-rain. Uma uthatha ukubheka, I love it, stabilize my rain signal. I'm now getting what I'm paying for thanks to antenna using it with Huawei B535 router. So uyabona ukuthi okay ujabule lo muntu lapha osho nawe ungayizama uma ukuthi ngempela uyayithola isignal kodwa manje idonsa kancane ujabule ngendlela edonsa ngayo. So iyona into ongayisebenzisa ukuthi uyiboost ithi ukudonsa kancane kanjalo. Nayi ke enye i-portable MIMO antenna futhi uhamba nayo wena ngesandla, uyakwazi usondeza kuduze kwewindi ne-router yakho. Le nayo bayincoma yabona ukuthi ishaya ngo5 star na inama reviews awu6 bathi isebenza kahle kakhulu. Nikhona nomuntu obhalile wathi cha yena ku-rain uyayisebenzisa nje isebenza kahle. Yabona ubhalile lapha perfect for rain Wi-Fi, I get full signal stable all the time. Uma usebenzisa le MIMO yakho le antenna uyakwazi ukuthi uthole
isignal estable kakhulu kule network yakhe kaRain. Nangomunye uchazile abantu nje abaningi basafaka 5 star ukuthi umsebenzi wenza kahle kakhulu le MIMO antenna abayifakile la ebizwa portable MIMO antenna. Yona ithanda ukubiza kangcono uma uqhathanisa nala amanye ama-antenna. Esithathu-ke nayo kuthiwa i-pointing high gain, nayo ibiza kakhudlwana kodwa nayo bayasho futhi abantu ukuthi cha, uma uyifakile yenza ukuthi izinto zibe lula kakhulu zisebenze kahle. Ngothatha ukubheka ama-reviews, but I absolutely recommend this product. So abantu abaningi bayincoma kakhulu ukuthi cha, ungayisebenzisa le product yabo ukuboosta i-network yakho ukuthi ispeed sakhona sibe phezulu futhi singahluphi, sihlale nje endaweni eyodwa kuleyo ndawo ephezulu, singenyuki, ukwazi ukuhlezi uconnecta kalula ku-internet. Yabona nje ukuthi abantu bajabule kakhulu. So sike ngisatesta-ke nje hle njengoba ngisho ukuthi ngihlale ngibukela izinto ngi-stream online, ngingade ngibukela ividiyo nje la ngaphandle kwento trying to find ngayiqhuba iyabhavarisha sosikhashana masiyaloda kahle. Like it's not something I'm encouraging people to do, like go do your own thing. Akubi isikhathi eside, isheshe ibalance idlale kamnandi ngaphandle kwenkinga. So mina ngokwami engachazela kona kuya ngendawo ohleli kuyona, kodwa uma usendaweni esemadolobheni yenye ama-options le abiza kahle ungayenza ukuthi uthenge uRain. Esikhundleni sokuthatha i-contract no-Vodacom, MTN ebizayo, bese uphinde uphelelwa amadatha. Uma umuntu ostreama kakhulu kodwa umuntu osebenza e-internet, ngasho ngithi hayi thatha uRain lo. Kodwa-ke uma umuntu ofuna ispeed, mhlawumbe umuntu wama-live stream, mhlawumbe umuntu othanda ukubukela i-status zama-video kubantu uma bepostile, then kuyenzeka uthole ukuthi ayiperform kahle, futhi ayikho fast, ayisheshi ngale ndlela osufisa ngayo ngezinye izikhathi. Uthola ukuthi ne-status leso sokuviwa usibukela kuthatha isikhathi ukuthi siload, yabo. So uma umuntu onjalo onganaso isineke sokulinda, ngingasho ngithi hayi ungangeni la kuRain. Dingeka abantu abanesineke sokulinda la, ngoba ayigijimi kakhulu kodwa yona iyawenza umsebenzi wenzeke. Ungakwazi ukubukela noma yini ofuna ukuyibukela. Cabanga ukuthi okubalekile kule network sikhave konke njengamanje. So usukakhetha ukuthi wena ufuna ushintshele kuRain noma uthanda ukuhlala la ohleli khona. Hayi, siyabonga mbukeli.